Namhlanje ngizokhuluma nomuntu othi mina bengimasha ngalomashi ngimashile othi engazi ukuthi singaphinda futhi simashe. Angazi noma ukhona lo muntu namhlanje othi mina bengifisa kube khona noma i-aftermash mhlawumbe noma ingavela after march noma sekuthiwa kusewona kumarch kodwa ngingamasha even after march. Ngizothi kuwena mntaka baba ezinye izinto zifuna ngathi ungamasha. Ngizokhuluma nomuntu othi ugesi uyahamba kodwa ngithe mase ngimashile ugesi wangabe usahamba ngoba mina ngihambile. Ngizothi mntaka baba kuke kwakhulunywa nabamateksi kwathiwa ake nime manje ukuhamba ngeimoto ke sihambe phansi simashe. Bathi bona hayi asizomasha thina siyasebenza kodwa kutholakala ukuthi abantu abasebenza ngabo bayamasha abekho abafuna ukugibela imoto ngoba bathi siyamasha. Kukhona izinto ezimayo uma kukhona abahambayo. Awungizwa ke ugesi awubusahamba makukhona abahambayo. Imoto azibe isahamba makukhona abahambayo. Uyabuza oshayela itekisi uthi uyahamba na, athi ohambayo athi angihambi ngiyamasha. Ngoba kunomehluko phakathi kokuhamba nokumasha. Ungabukeka uhamba kanti awuhambi uyamasha. Ukhona omunye azothi usomatekisi kuye emfice mina stopini athi uyahamba na, athi ngiyahamba. Ngoba kunomehluko, khona omile kanti uyahamba bese kuba khona ohambayo kanti akahambi uyamasha. Ngizothi kuwena namhlanje sengathi empilweni ungamasha, sengathi ungamasha futhi ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokumasha nokuhamba. Nkosi yami, angazi noma ukhona umuntu oyizwayo le ndaba namhlanje ukuthi sisazomasha asiqedile ukumasha. Into engiyithandayo ukuthi masimasha ugesi awusamashi. Ukumasha mntaka baba kuhamba ngenhloso yokushintsha isimo esithize empilweni yakho. Ukumasha akufani nokuyizulela. Ukumasha akufani nokuyihambela nje. Ukumasha kungihamba ngepurpose yokushintsha impilo yakho. Mhlambe dadwethu udinga iweave, mhlambe udinga ifrontile, mhlambe siswami udinga iPhone 14. Ubungamasha namhlanje uhambe uyofesa. Shit.